Maqabane ngithi ngingamoshi isikhathi ngoba nami nginezinto zami ekumele ngibhekane nazo zomndeni ngiphinde ngibe matasatasa kodwa ke ngoba sesibonile ukuthi ngathi kuningi okufuna ukusiphazamisa kule ndlela esihambayo basithelela ameva siseza lena bavele balahlela ameva ukuthi asihlabe lahlabo yedwa kimi Eva ophambili olidayo libe selihlaba laba abanye bavele babale maqabaneke ithi nje ngingabi mude kakhulu ngoba into ebengifuna ukubhekana nayo ngqo ngomuntu ke kahle kahle uthi mayekhuluma nami kunezinto zami ezigcina zingilayela ukuthi phela hayi hlabe emkhosini ndoda ngoba ngathi kuyamoshela yemaqabane na indaba la kuke kwenzeka eKZN ngeconference ye2017 eNazareth yeANC. There was a time la ngangifonela khona amaqabane ngwapha information yokuthi uMashatile uqhashe ihotela eNatal. Uqhashe ihotela into engenza boma 2 months. Uhleli uzodivide ama-member e-ANC eKZN. uCyril makazotake over ngo2017. Ayishaya indiva ke lento ama-comrade athi hayi into engekho le. Wahlala nje impela emahoteleni amabili elinye ayeliqhashile belise Cape Town. Esebenza ejulile eKZN edivide iorganization. Ila kwafinyelela khona ekutheni kusetshenziswe uzweli Mkhize noDuma ukudivide iKZN. Ngiyanipha ke manje ngifuna ukunichazilela yona niyibone ukuthi lento esibhekane nayo akusiyona into okudlala into ejulile efuna amadoda ngempela anomqondo obanzi. Kwaya makusetshenziswa uzweli Mkhize KZN naboduma nabomtolo sonke thina sathi masibelieve sathi no uzikalala kahambe umuntu kaCyril. Sabuya thina sonke besingama-RT sathi asisupporteni uDuma ngoba uDuma ngathi umuntu wethu. Sayikhuluma thina lento ke futhi singamaqabane sathi lo muntu loyo akusiyena umuntu wethu. Umuntu kaCyril usetshenziswa abozweli Mkhize. Athi amaqabane maswatshela athi eKZN bathi hayi he's a better devil akaphume uzikalala. Oh sathi akwaze kwanzima ke ngoba lento abaningi abayiboni ukuthi izinze kuphi. Maqabane nibolalela ngihlale nginitshela ngithi ukulalela uthatha into uhambe uyoyihlaziya nithi mase nihlaziyile ni10 nibuye nihlale phansi ngihlanganisa amakhanda bese kuphuma into eyodwa. Uyabona namanje uzwele ubhizi eKZN utshale abantu bakhe wenza make sure ukuthi labantu bakhe basebenza kuma branch yibo futhi abazolontsha ama branch to divide iMK. Ukhona ke lo ngqongqoza lo ngengeza lo busy lapha eKZN othathana nemali yabozwili ozenza umkhonto obhizi odivide iKZN. Siyamazi thina sithule nje simbhekile. Maqabana yikho into esoyifihla la yenzakalayo la kumkhonto soyikhuluma ngqo. Futhi mawusaba udede zingene insizwa ngomkhonto.
angeke uye empini uyigwala. Lo ngqongqonqo lo lokubhizi lapho logama loga uyazazi yena, angifuni ukulidala igama lakhe, kodwa ubhizi nje uzenza ungqongqoza lapha eKZN. Ubhizi udivide umkhonto, ususa laba ufaka laba, uyasusa nje uyasusela. Leyo nto Maqabane ivunywa yini? Ubani lo? Uvelaphi? Bekakuphi sonke lesi sikhathi senimnikeza amandla angaka? Wayekuphi Maqabane mayeboshwa, eboshelwa ubaba, eboshwela ukulela amalungelo abantu? Babekuphi labo bantu? Namhlanje sebahongqongqoza manje, ongengeza yibo manje esebelida uMK. Simbhekile ngoba siyazi ukuthi kunemali alokayithatha kubomkhize ukusebenza lama branch nalezi zinto azenzayo. Akhohlweke iMK yathi may announce yagijimisa membership phansi. Ngiyazi futhi ngaze ngakhipha iVN eshoyo ukuthi abantu benze make sure ukuthi umembership abawunikiza umuntu, and abantu bayithatha leyo nto. Abantu bahleli baphethe umembership la bekhona. Angazi ke yena le ayenza manje ucanti yomsebenzela yini. Abantu abazona ilima aqhubeke nale nonsense lokayenza lapha eKZN. Sohlangana thina kunekudala, kungekudala nje. Ngiyanicela ke Maqabane aseKZN ake nilungise lento, ngoba yiyo le ngathi izodala uqhekeko ngaphakathi kweMK yeKZN, and ningaphinde nivumele lento ngoba iyingozi, ngoba siyanitshela nifuna ukusilalela. Thina lempi sayiqala ngo-2016 until manje, ngoba siyibona ukuthi ayinakulungiswa kumuntu omnyama. Angeke futhi izibe nokulungiswa nasey'nganeni zethu. Manje ngicela nje ukuthi lento ke nihlale phansi nibheke, nibabheke nalabantu anisebenza nabo ukuthi abobani babuyaphi, ngoba ngeke ulidwe umuntu ongenayo history background yakhe yokuthengisa. Uzweli Nyamazi nje uyinkinga ke KZN. Nalento yakhe ukuthi makaqala dakwa into zakhe hamba ukhohliso Cyril lapha, bese athatha ibheshu, athathe nomkhonto nehawu, ayoyihlanganisa nabantu, aziye ukuthi akahambi ngeagenda abahamba ngayo, usuke efuna ukusebenzisa labo bantu. Angeke ke sodlala bozwela imkhize la. Angacabanga ukuthi lesibindi ayefuna ukudlisa ubaba. Asidli thina isibindi esiphekiwe, sidle esihlaza esinegazi, esixhinqa igazi. Sishisa, sisidla sishisa thina. Akaka siyekeke uzweli, ke siyekele kumkhonto akaphume nje ngephisa ahlukane nathi. Abhekane nemali yeCovid le ayithatha. Ngoba sazovuka zona nezabosindiswa omagaqa abafowethu esasinabo ku-Youth League. Sabuza namanje ukuthi ubani owathatha ikhanda lakhe. Asixolile, sisempini nje asixolile khona ezihleli ngemuva ngoba simanxeba amadoda. Asingavumi ukuthi labantu abasenza ukuthi sibe manxeba kube yibo futhi namhlanje abafuna ukuthi basuwisele wena. Siyalivimba ke lewa manje, asiyilapho. Siphethe umkhonto, siza njengamanje olwandle, sisusa kwasani. Alikho idwala elizoma phambi kwethu. Siyaphambili lento esifunayo sesitholile. Akadede nje umkhizi, akadede. Adede nje asiyeke ngoba siyayazi ihistory yabomkhizi. Khona umkhizi wayexakile lena eKZN eNewcastle owayesebenza nabomdlalosi. Eyinkinga. Siyabazika abakamkhizi ukuthi bayinkinga bona. Kahle kahle angeke futhi sikufihle lokho. Siyakwazi. Wayeyinkinga umkhizi eNewcastle nomdlalosi. Angeke sikufihle lokho, ihistory ayina blank page. Akosidedele ke mkhize ke senza umsebenzi emkhonto ube busy neANC yakho. Phuma kithi. Asikumemanga thina. Ngeke sakumema ngoba siyakwazi ukuthi wawuqashiseni. Wawufuna ukusibulalela umholi wena.